Nibusisiwe benithuka, benizingela, bekhuluma konke okubi ngani, beqamba amanga ngenxa yami. Jabulani nithokoze. Oh, mina hamba kahle. Hawu, fikile now. Yabona la kunjani. Hayi, I'm sure bakhona ngeke. Ukwazile ukuthola yonke into? No, ngi-right, ngiyabonga kwintokozo. Okay. Ngibe sharp. All right. So we are also aware that there is a constitution of this country. But we are not contending with the laws of this country. But the challenge comes when there is a clash between the two laws, God's kingdom laws and also the laws of the country. That's where the problem starts. So as we are here to obey the laws of the living God. That's all what I can say. The commission also ask you just to tell people or ask them to go back to their home. Are you going to do that? If you are not going to do that, why? I've heard that, but the challenge is I'm not the one who brought them here. Looking at the situation when they came here, I conclude that it is God. It is by the conviction of the Holy Spirit they came here. So I do not have any power to send them back, since it is God who brought them here. Amen. Amen. Ngicela ngisizulu baba Sibiya, kade unomhlangano lapha nakhomishana kanjalo no-MEC, bacela ukuthi uthathe inyathelo ukuthi utshele amalungu ebandla ayifikele ukuthi aphindele emakhaya. Ngabe uzokwenza lokho? Kuthini ukuphawula kwakho? Siyabonga kakhulu ukuthi bafikile. Siyakuhlonipha kakhulu lokho njengoba umthetho kaNkulunkulu usifundisa ukuthi sihloniphe abaholi. Futhi asilwi nomthetho kahulumeni kulelizwe. Kodwa inkinga iqala mangabe sekukhona ukushayisana phakathi kwemithetho. Njengalokhu thina singama ambassadors ombuso kaNkulunkulu, asikwazi ke ukulahla umthetho kaNkulunkulu esiphila ngawo. Uma ngabe kukhona ukushayisana, siye sikhethe ukuma nomthetho kaNkulunkulu. Kodwa lokho sikwenza ngenhlonipho, basiyabahlonipha abaholi. Inkinga nje ukuthi mase kushayisana imithetho, baba. Ukunqamulela nje baba, bathe cela amalungu ebandla ukuthi baphindele emakhaya, baphinde futhi bakwazi ukuthi bathole i-medication ngendlela efanele. Uzokwenza lokhu, batshela ukuthi baphindele emakhaya njengoba bekuyalelile? Kusukela manje uzokwenza njani uma ukuthi uzokwenza lokho, noma mhlawumbe ukuthi uzokwenza lokho, kungani? Ukufika kwabantu la, baba, uma ubuka isimo, indlela abafike ngayo, kungamandla kaNkulunkulu, kukuhlabeka ngenxa kaMoya oNgcwele. Uma ufunda ukuthi uJohn 16 verse 8, babe ne conviction ukuthi bafike lana, amandla kaNkulunkulu abalethela, kusimina engibalethelana. So nenqumo zokuthi bezelana ezabo, so ke anginawo amandla ukuthi ngababuyisele emuva. Lokho kulele kubona kanye noNkulunkulu. Kodwa uzokwenza, baba uSibiya, noma ngakwenza? Siyazi ukuthi sekulele emandleni kaNkulunkulu. Wena ukuyalelwa uhulumeni, uzokwenza yini? Mhlampe noma usho ukuthi kulele kuNkulunkulu, ngoba kuzwakala sengathi akukho clear. Njengamanje kubukeka kunabantu ababili abeza nomthetho emibili ehlukile. Uhulumeni uza nowakhe umthetho othi kufuneke labantu ngibabuyisele emuva. uNkulunkulu uzilethele yena abantu bakhe lana. So ke manje ngimi phakathi nendawo. So ke mina I choose ukuthi ngime noNkulunkulu, baba. Amen. So okusho ukuthi ngeke ukwenze, because sifuna ukuthola lapho thina siyezwa uma noNkulunkulu, sifuna ukuthola ukuthi uzokwenza yini. Uma uthi mina noNkulunkulu, kusho ukuthi ngeke ukwenze yini? Ngeke ngikwazi ukwenza into engenziwanga yimi. Ukuza kwabantu akwenziwa yimi, ukuhamba kwabo futhi akuze kwenziwa yimi, kokwenziwa uNkulunkulu obalethile. Amen. Ngicela ukubuza, baba, ukuthi njengoba ongqongqoshe bebeka ukuthi kunemigudu njengokubhaliswa ko-NPO kanjalo kanjalo, uzokwenzeni mhlawumbe ukuthi ikhaya lakho leli uyolibhalisa, mhlawumbe ukuthi likwazi ukuthi ligcine abantu nokunye nokunye okufanele? Ngokuvamile uma ngabe umbuso omunye usuregister komunye umbuso, sesukuyikholoni leyo. So thina siwumbuso kaNkulunkulu, siwugovernment wasezulwini, asikwazi ukuregister komunye umbuso ngoba singabantu bakaNkulunkulu, singabantwana bakaNkulunkulu, inkosi yethu uJesu Kristu. Mufunda uRevelation chapter 5 verse 9 and 10, uyena uJesu ozenzele thina, esiqoqa izwi elimini, kuma tribes, kubantu abahlukene, kuma nations ahlukene emhlabeni wonke, wabenza labantu baba umbuso kaNkulunkulu, kanjalo nabapristi kuNkulunkulu. And isethembiso sithi they will reign on earth. Asikafiki leso sikhathi, kodwa sona siyeza, yikho nje manje kulungiselelwa lokho. Siyabonga. Amen. Hayi, ngeke ulunge. Kungenxa ufuna ukuhlala imoto zihamba, yazi. Eyi mfethu, buka mfethu. Awu, sebeyahamba. Sebeyahamba. Ah, Sebenza. Hawu dadewethu, ngowasekhaya njalo wena. Owasekhaya wena. Hayi, khona la, ungowasekhaya. Ikhaya labafundi. Ikhaya labafundi baJesu Kristu. Mina ngwasemlazi mina, ngicela uthathe, ya, ngwasemlazi. Waze kanjani ngale ndawo? Through YouTube, sine YouTube channel. Can I share mhlambe? Ufuna nami ngijoin? No, mekusentandweni yaNkulunkulu. uNkulunkulu mekuthi angazi. Ngeke. Mina ngiright la ngikhonza khona, ngihlala ekhaya, akudingi ukuthi ngize ngiyovela. Ngeke ngikwazi ukushiya ikhaya. Hayi, uma usho kanjalo. Ngangivakashela-ke every Sunday. Nalokho Ngenasikhathini inkonzo. Nalakho, hayi, inkonzo ingena ngo-3, but nalapho mhlawumbe uNkulunkulu, ya, mhlawumbe uNkulunkulu usangayishintsha imiqondo wakhe. uNkulunkulu olawulayo, like we can't sibeke imithetho sithi Kanjani emuva? No, ayipheli phela ebusuku kakhulu. Nathi sinomthetho, hayi phela ngiyabona ukuthi kushawa o-5 nani, kumele sigoqe. So nabakhona la endaweni kanti, hawu, kanti mina ngithi niqhamuka nalabantu lapho, ningaba la endaweni, hayi, ningaba sekhaya. Yabona nje, anofika ngempela, nifike ningaba sekhaya nina, ngiyantshela, anofika noma ingaluphi usuku, sikhonza every day thina. Every day, yeah, every day anofika, like even if ngathiwa uzofika, uzohlala, uzobuza imibuzo nje. Iroom yakho iphi? Iroom yami iphezulu, silala La? Dormitory la khona. Amantombazane alala wodwa? Ya, amantombazana, yes, kanjalo, yes. So Uhleke kodwa. Mina uJesu uyangigeza, ngigeza uJesu, nodadewethu naye unebala elikhanyayo, ngiyambona ugeza uJesu. Sine-fish pond, sifuye ufish. Kuthiwa nawe ugeza uJesu. UJesu yabona uma ngasangena kuJesu engageza, ungambona. Ah, nakho-ke uzweke. Alright, hayi, nihambe nenkosi bazalwane, sibonge kakhulu ukusiseka, siyabonga. Igama le-YouTube channel ne, cela uyibhale phansi igama le-YouTube channel so that uzongena ubone lapha, Theocracy Networking Embassy. Bone yonke le mgilingwane. Imgilingwane, awucabange kuza abantu abangaka, engathi kuzoboshwa isibo, engathi senza i-crime, engathi nje siyigebengu zangempela, like iy'moto eziwu-50 kuzogcwala nje. Theocracy, yeah, over 50, Theocracy Networking Embassy. Cabanga iy'moto ey'ngaka nje zize kubantu nje abathi sifuna uNkulunkulu. Oh, bayashutha lapha, yeah. Theocracy Networking Embassy, YouTube, yes. Ngiyabonga kakhulu, nihambe nenkosi. Hey, mfethu. I'm not the person who brought the people here. And the people came here by their own choice. So it is also God who brought them, looking at the situation the way they came. So it is God who brought them here. So the power to remove them or to send them back lies with God. The other issue is that the church is not registered with government as an NPO so that it can practice maybe as an NPO. And also that you've been summoned to go to the local traditional authority. How's your feeling around that? Actually, we are all clear that if a kingdom is being registered under another kingdom, that is, we call it colony. That kingdom is colonized. So we are a kingdom of God, an independent theocratic government. So we cannot be regulated by another kingdom, another government. We ourselves are a kingdom. That is confirmed by Revelation chapter 5 from verse 9 and 10. Jesus Christ has made us to be a kingdom and a priest to God. And the promise is we shall reign on earth one day. You are summoned to come to the local traditional authority. What is your take in relation to that? With all due respect, I have to go because if they summon me to come to their place. So I will go and hear what they will say. But at this point in time, you are not going to allow any members of the congregation to go home. It is up to them. And again, if they are here because of conviction, again they will wait for conviction to come. It is up to them. Thank you very much for your time. Thank you so much. There was the leader of the church, Moses Sibiya, briefing us in relation to what they discussed in the meeting with the MEC as well as CRM Commissioner in relation to what is the way forward about this congregation is also summoned to go to the local traditional authority to discuss the issues that they had, with, basically that they also discussed inside, because they're saying that when they placed someone in this plot, they just placed an individual but not a church. Back to you in studio for now. Mama, siyabonga. Sifisa ngathi awusho ke. Sen böyle bana şey. Ya. Izophuma la kuleli sango leli. Ah, umphakathi lapho usibuka. Uyasho nje umphakathi ukuthi hey, labantu laba, hey. Qale kungena imoto kuphuma la. Ayi, umkhulu wethu. Awumkhulu. Bingelela umkhulu lapha. Mkhulu! Awu, amen! Amen, mkhulu. Jesu inkosi. Indoda lapho ngiyazizwa nginuka khona. Kodwa uphakathi lapha ngini. Hayi, cha, ngivele ngasho ngiqhawe phansi. Ngene phansi. Themba ngeke. Hayi cha, mfethu, ayina enye into, mfethu. Yeah. Ngithi yiphi imida? Ngithi mina ngile mida 2%. Ngithi wona wale ekhaya, ngithi yasho ngathi ngeke. Eh, safika kulaba abangalami. Ah, okay.